Ukufa kwaSiqiniseko umfo kaMvelase kwavula elikhulu igebe la ku social media endimeni kaMaskandi. Ukufa kwaleya nsizwa leyana kwashiya isikhala esikhulu. Ngibona manje mina owukuthi kahle kahle mase sibuyela nje emaqinisweni sesiba nje realistic. Salahlekelwa laphana. Kusiqiniseko laphana salahlekelwa lapha. Uyazi ngiyacinga, ngiyacinga nje ukuthi yiphi nje insizwe enamandla esisoke sidudulane nayo nje la ku social media kushunqa uthuli. Efana nosiqiniseko angitholi lutho umuntu useze umuntu useze vele nje engathi uyixoki kanje ngoba singomakhanya siyacinga sicinga ukuthi ubani insizwa nje enamandla eh sasike sidudulane nomfo kaMvelase madoda ah! Ngikhumbula ngize ngimenzele ibongo we ngoba nomgibe bavele bashada baba zintethe omgibe usuthi noma ubabona bebalance ubonta ah, akusekho lutho uyabona. Siqiniseke insizwa leyana esasike sidudulane nayo kushunqa uthuli umasikande kuthi phethu utrende yonke indawo. Asixolise nje kubantu esesixokiza ngabo manje eh sekuze kuvela nje ukuthi engathi singamaxoki kahle kahle asiwona amaxoki thina. Lutho kaze mina ngibe yixoki mina. Khohla. Umuntu nje ocabanga ukuthi ngixoki uyangisanganela kahle kahle uyangidakela. Mina kaze ngibe yixoki. Mina ngiyimina. Lento yama content mina ngiyidlali lento yama content. Amina ngiyi original nje ngiyimina. Mina amasimba amasimba, iqiniso iqiniso. Mina ngiyalila mina ngalahlekelwa insizwa lapha na kusiqiniseko ngiyalila nje ubona nje eh nami ngingazazi ngiyantunta nje ngiyatalabha ngapha ngibuye ngixolise ngapha ngoba ngibuye ngitalabhe ngapha ngibuye ngixolise ngapha kahle kahle mina nginjalo kodwa uyabona the day you accept iqiniso lokuthi kahle kahle eh kukhona la kushoda khona ilapho la ubuyela khona engqondweni zakho ube ioriginal uqhubeke nempilo ileyo nto ke ngiyenzayo njengamanje. UMax lo enimaziyo omele iqiniso approach izinto ezingathintwa. UMax lo ofearless ongasatshiswa ongasabiseki. Uyena ke senizombona kusuka manje kuyaphambili. Lamasimba lawa kaMax obekade elixoki eyaphambili ehlehla ebhale ecisha khohlwani leyo nto bengiyididekele nje la ngenxa yokuthi bengifuna nje ukuthi ubani insizwe enamandla estrong esoke sidudulane nayo nje ngempela ngendlela esasidudulana ngayo nosiqiniseko. So leyo nto ngoba manje ngiyayi-accepta ukuthi cha ayikho insizwa enjalo ayikho. Ziningi insizwa mina engiyithintile eh zavele zathamba nje kwacaca ukuthi kumele ngibuye ngizoxolisa. Eh baningi abantu ziningi ihloko engiyithintile eh ngiyitalabha kwacaca ukuthi ziyithambele nje uyabona azikwazi ukubhalansa uyabo. Umuntu waze wavele ngazi ukuthi ulixoki angilona ixoki mina. Mina angilona ixoki mina. Mina selo ngalandela ukhuzani akaze ngijike namanje ukhuzani eh iqhawe nje kimi. Uyabona umahluko ukuthi umntandeni angisamtalabhi kakhulu manje ngoba sisekho isidingo. Ngesikhathi khona usiqiniseko sasikhona isidingo sokutalabha umthandeni. Sasikhona impela lapho ngoba usiqiniseko wayitalabha ukhuzana inkinga. So isidingo sokuthi ngitalabha umthandeni sasisiningi kakhulu. Yingakho ngithi mina salahlekelwa impela nje lapha kosiqiniseko salahlekelwa ngoba usuke ufune nje ukuthi uyabuka yini nje insizwa eqinile manje kumaskande ongathi uyayithinta nje uyidudula ngempela ibalance caca ukuthi ayikho. Ayikho uyabo. So ingakho ke nje ubona ivideo la khona bengidelele khona utshatha ngidilithile nalabo engidelele khona umcineka nayo futhi ngidilithile kodwa wena mcineka vele ngisazokutalabha ke ngoba vele uyabheda kahle kahle vele wena mcineka uyazi ubheda ngani. Ubheda ngokuthi yindaba ushiywe zinsizwa wena. Insizwa ziyakushiya wena Mcineka, zikushiya nje udu. Washiywa oge, washiywa omageza, washiywa nabo otshatha bakushiyile manje. Bakushiyile utshatha insizwa ebekezela kodwa naku namhlanje kushiyile. Kushiyile namhlanje. Leyo nto ifuna ukuthi uzinuka amakhwapha. Ukuthi kanti inkinga kanti ayikho kuwe. Uyabona? So nje ngane zakwethu cha salahlekelwa lapha kumfo kaMvelase ngoba umfo kaMvelase ngabe usevele wayithinta lento wayibona la la inkinga khona ngabe kumanje sithunquthuli manjena umfo kaMvelase ngabe ushaya bhekise ngapha nami ngishaya ngibhekiselena naye ashaya bhekise ngapha nami ngishaya ngibhekisele ha hayi cha ngane zakwethu ziyolala insizwa ziyosala ibongo hayi hayi ziyolala insizwa ziyolala insizwa bafana hayi hayi ayi ukuthi naye wayebuya bhede hey wayesuka ashaye bese eqinisa kakhulu isandla hey kodwa nami ngabe ngangisiqinisa ukuthi ke mina ke ngangasiqinisi every day mina. Hayi mina ngangingashayi every day. Ezinye nje izinto zakhe ngangiyiyeka nje. Uyabo ngoba yena wayebuya ashaye ngo live. Isikhathi esiningi nje wayeshaya ngo live, uyabo. So mina bengingenaka umuntu o live isikhathi esiningi namanje nje angiyena umuntu o live. Ingakho nje ezinye izinto zayibuye ingeqe. Uyabo. Uyabona. Kodwa mina musu ukhumbula kahle mina ngangifike ngishaya umthandeni ngishaya abalandeli bakhe ngangashaya umthandeni yedwa mina ngatalabha omgibe besalandela umthandeni ngatalabha bona osiqiniseko ngaze ngabenzela izibongo oalabasta abahleli nje bayawazi umtalabho wami uyabona ocija impizwane bayawazi umtalabho wami angishaya mina ommeli ngishaye omdu ngishaye olabafana lo wasedumbe lona ngibashaye bonke ngibahlanganise uyabona ngenxa yani na ngenxa yalomfana kwakuthiwa usiqiniseko. So ezinye izinto ke ngane zakwethu sizoyilungisa nje kancane kancane going forward ngoba vele lokhu sesikwamukelile nje singomakhanya ukuthi hayi lo mfana wakamvelase vele wahamba wahamba thina vele sithina ke uyabona mina nje akaze ngibe umuntu wama content hayi kaze ngibe umuntu angazi nokuthi mina i-content yini mina mina ngazi ukuthi nje mina umsangano umsangano amasimba amasimba iqiniso iqiniso phela nje mina ngithinta lenhlobo yamaqiniso lesatshwayo lengathintwa la komakhanya siyayithinta thina uyabona so iyona nto ke leso esoqhubeka nayo akekho nje umuntu osatshwayo la komakhanya la komakhanya wonke umuntu usihlama nje wonke umuntu usihlama uyabona obhedile nje usihlama wonke umuntu obhedayo la komakhanya ingakho ke sithi no sizobuyela kubuthina senze ubuthina singalode si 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 sisho izinto sibuye si sihoxise sisho izinto sibuye sihoxise cha lokho nje phelile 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 bekuvele nje kuwumsangano okhombisa ukuthi bekukhona impela into ngempela ebesingayamukelile la ku social media ukuthi cha yahamba yahamba ngeke iphinde ibuye uyabona mawungamukelileke vele uyadideka mawungamukelile mawunga acceptile nje uyadideka so sibuyela kuthina ke manje ziyakhala kwenzeka kanjani ziyalila kade niyasidakelwa zintsha kade zintsha ningazosidakelwa nina.